Isalokhu ithonde njalo insizwa laphana-ke esencane kakhulu evumisa isaga phakathi kwabantu abadala futhi basale bemangele abantu abadala ngampela ngampela kuthiwa insizwa noma kuthiwa inkunzi isematholeni kodwa-ke neyinsizwa uyibona isencane bakhalela abantu laphana bathi-ke mnikeni isibhamu sakhe um sivele sibe seqolo straight indlela nje insizwa eyenza ngayo nesibindi enaso ikhombisa ukuthi-ke inhle into yakwaZulu futhi iyayiqhenya ngayo isintu nje ekhuleleke ngaphansi kwaso. Ngaphandle kokulandela kakhulu umlaleli wami, awubuke le nsizwa esencane ivumisa iy'nsizwa, iy'ndimane zey'nsizwa ke zivuma futhi zibamba ngampela. Indlela nje eyisimanga ngayo zibonele. Ungitshele-ke mlaleli wami ukuthi-ke wena uthini ngale nsizwa eseyincane kanje eshiselwa nje yigazi ngendlela eyisimanga inyakazisa iy'nsizwa ngale ndlela. Awu kube ngangemzulu ngangingayini. Ayikho ingane yami eyokhulela eGoli yoba utsotsi. Ingane yami mayibuyele ekhaya eshowe. Danko.